Sanibonani, igama lami nguMenzi Mncwabu, ngaziwa njengoMessi, ngumdlali webhola. Ibhola ngaliqala ngisemncane because ngiphuma emndenini othandayo obaba bebedlala. Nami ngagcina sengithanda because ngikwazi ukuthi bathi bedlala imisebenzi okunye eceleni. Ibhola into yasekhaya ngabeka kanjalo. Ngaqala eNatsifunde Primary, ngisahlala ngala kaMlaba kaNovuka, badlala khona until ngafunda 4 or 5 years khona. Sadlala sawina, sayithawina. Ngabreak ama-record nakhona. I-high school engayifunda ngafunde eAsande Secondary School. Ngadlala nakhona ibhola. Kuyimanje ngine-team yami ngayiqala ngo-2021, igama layo iGasa United. Ake ngibingelele igama lami uSabelo uNodume Fezi Ndlela. I-episode yethu yokuqala ke le kwikhaya lami podcast. So today njengoba senizizwele nje guest yethu sino Menzi Mncwabu odume ngoMessi. Indoda lesizakhela igama elikhulu endaweni yaseMpende when it comes to isoccer. Ngithe nje mengibheka ngoba ngiyibona ivision and ngibona ukuthi lo muntu usangaka neminyaka futhi isangakuyena. Menzi sakwamukela ohlelweni lethu. Kakhulu into engifisa ukuthi noma into engifisa siqale sigxile kuyona multi ngama record wa breaking from primary nasemfundo yiphi le record othiwa uliphethe khona? Primary nasemfundo ngaqala ukufunda khona grade 5 up until grade 7. Leyo nyaka ngifunda khona, I think I scored in my school up until now. Akekho osawa breaking. Yabona kuyazithemba. So then why your next team kwaba is a team of choice, okay, but la uqala khona nje uba serious under 15. Yeah, mina ngikwazi la sikhenale kwazi lapho. So ku under 15 we league esayidlala khona, I think it was 2018. yes. Yeah, so waqora amagoli amangana ngisakhumbula. Uyakhumbule umuntu enanibanga naye enaniphushana naye Stopboy? Yeah, I remember because sasi computer. But again, from there Daco Blue sakala wangena under 17. Yes. Sakala season under 15 Daco Blue years ago. So under 17, do you remember what Manga? I don't remember. I think when yes. So uma sikhuluma amagoli amaningi bakwethu sikhuluma ngo-15 goals. Sikhuluma from 25 goals kuyaphezulu that time. I think umuntu wayemlandela wayeno-21, 22 kanje. So ila ngabona khona ke even myself with this guy talented. Position ekalayo? Idlala striker and left wing. Okay. From there waqala kwi-promotion league yaseBand. Yes. Promotion yakho uqala i-team ngale kuyona futhi Daco Blue. Yes. Okay, from Daco Blue this season I think ayiphilanga ngenxa ye-COVID. Badlala First leg. On first leg was ushaya amagoli amangaki? ngashade. First leg ushaya 30 goals. Kwi-promotion like masikhuluma promotion i-team esibizwa kuthiwa manje ku-regionals league waku-SAB sekuyi-Hollywood manje. Hollywood manje. Ushaya 30 goals. Lapho wawunomngaki? 2019 lona 23 manje. Lapho kodwa 17. Yes, 17-18 lapho. So uyayibona lento engibonayo ukuthi akekho umuntu onormal ongakora amagoli amangaka ya. And bathe ukuthi team yakho that time ayiwinanga ayizange kubiyona yawina khona kunjalo but wona ushaya amagoli. Kanti yaphela league number 4 lapho. Number 4. So babeswa from 17 baba number 4 bashaya amagoli am-8. Kodwa still akabangu number 1. Do see impact yakhe yedwa from i-team. So bethu so lapho iDaco Blue nayibulala. Kuba league. So from there iDaco Blue yakabisaba khona then wayojoina iJuventus Juventus, right? Yes. Juventus weqala isizini noma ifika phakathi. Ngayiqala isizini. Then washaya amagoli amangaki khona? 2021 and 22 lapho. Washaya 21 to 22
I remember umuntu owakhompyutha naye lapho futhi wayeqhamuka kwi-team yami, right? Uthato. Yeah, Uthato. I think wagcina ikore season because thina siqedanga kahle, but I think wayela ko-18 washa 18 in, I think it's in first leg naye washa amagoli awu-18 in first leg because second leg wasibhedela kakhulu. I think happened about 21, 22 now if ngingaphosisa, I'm not sure ngisakhumbula. Yeah, then wakora lamagoli amangaka yapromote Juventus we-regional league wangaya wena kwakuyisiphi isizathu ukuthi ngayo ujoyina? Kwaba unforeseen circumstances. Okay. Awufuna ukulanga kakhulu, then wajoyina i-Sweet Poison nakhona team yaseMpenge ebidlala ku-promotion that time. Yes. Wafika washa amagoli amangaki yona? Angithi seklane wonke nama-cup because khona the cup level. Like top 8. Yes. And then get after the games. Angithi nakhona 20 plus. 20 plus. Isizini yami yokuqala. So laphana kodwa usakhe sesona strike. Ngiyasenhlaliwe. Lento engithole ngiyibuke nje ngisho ukuthi yabona ukuba nesikhali ubona ukuthi awukwazi ukusebenzisa. Yabo ku coach we Sweet Poison, I will say ngam advising it. Kunesikhalo naso suse lapho sinike lapha endaweni yakho. You will get more goals than that position oyidlalayo. But ke akwa coach nangendlela kambe bakubona ngayo ke manje because kodwa mina I believe ukuthi like uChristiano waqala kuyiwinga ngokukhula wawangena number 9. Ilasha khona amagoli. I think number 9 uma wawudlala kahle umncane futhi manje usubuyela kubona so that he will score goals. Kodwa ucoach uyazi ukuthi yini ayibonayo kubona. Okay, now kambe mfethu konke lokho mina ngingakho ngithi awukuzoxoxela umuntu omusha nomuntu obuza nomama emakhaya because they don't understand ingane emagroundini. Njengoba usuze wabona ufana uziqoqe nawo wakhe ezinye ingane ozozikhulisa kuwena. Ezidlala kahle ngoba ziwine zezafeza win under 15 nazo i-league ekhona. So you see ukuthi une impact enkulu kakhulu towards ibhola laseMpende and samncane futhi kakhulu. So siyafisa izinto ezikanje izinto ezosizakala. So ungathini umuntu mhlawumbe towards impilo yakho nje ungafisa ukulekelela ngakho noma nje masithola uthola umuntu yini iphupho lakho nalo ngebhola manje? Okwamanje bengisahlanganisa imali because I think past July kufuna ngegoli ngokuthi i-pre-season naye ukuthi umswisi uyazi noma safikiwe ngisathola i-agent. Zathola i-agent. You know what indaba ezinhlekelo. So then about iGasa ke, so ithini kusasa leGasa? iGasa njengoba kuzoqala i-league entsha ya-LFA Promotion. Yes. Ngicabanga ukubafaka khona abafana bayibambishisa. Yaqala kanjalo. I think futhi it's a movement. But ke ukhona umuntu okulakela because lapha kuyakhokhwa ukujoyina imali yakhona is very high bese ukuthi oref nakhona yakhona ithe ukuthi kancane noma ayikakhulu kodwa uzo afford ukuthi ukwazi ukukhokha lo mali. Bakhona abangisizayo balapha kaGasa iphoyisa lela uwethu Zuma bengubaba. Okay. No, ngicabanga ukuthi that's into enhle. So sizweke esibuka lento bafethu likhona italent endaweni yasemakhaya, like I'm serious. Yabona lento abayibona uMofukenge abayibona konke umuntu walapha eGoli ikhona lemakhaya. It's just nokuthi nje asinayo into ethi bakwazi bazobona ama talent esinawo. But lento esikhuluma ngayo bayakutshela ukuthi umfana omncane oshaya amagoli emncane into eyenza isite sibukayo la. Ngoba ukuthi uma elokethe shaya 20 hayi usuke yedwa khona usuke emphusha yabo. But kuyaphelela nje because kuye indawo. So izikhulu zethu esibhekene nazo I think noma nje sibhekele indawo sasicela ukuthi asisondele towards sports babayezwe nakhona babasize ngendlela e-right because I believe mina indlela abalekelela ngayo kuyona laba idingayo. So nje mase kuthiwa nje awutshela umuntu ngama challenges soccer player edlala kwi-LFA. Kwi-LFA bakwethi isigaba sokuqala mo understand isigaba sokuqala sikaSafa from LFA i-regional league SAB Motsepe manje ABC Motsepe bese kuba NFD bese kuyi PSL. So nje isigaba sokuqala ke lesi.
So ngifuna ukuthi ke ama challenges eninawo especially futhi endaweni nasemakhaya ke ngasempendeni nawo ama challenges owabona cha ayinkinga. Mose emakhaya ama-challenges esiba nawo abazali abakholelwa kuthina. Right. Because bathi uyadlala ibhola but ngeke uzoye indawo because ubani abangaphambi kwakho bazange baye indawo bagcina bephelele khona emakhaya abanye sebedla idakamizwa. Cha, I think kuyinto kanjalo bafethu lento ayishoyo nami ngiyifuna ngiwufakazi because nami ngikhona ebholeni ngikhulele phambi kwami ngithe ngiqala i-team naye bekhona but bedlala kwenye i-team esegcileni ingakho kodwa amagalelo akhe ngiwabonile and futhi sicela nakubazali ngisho icela izikhulu abazali ba-understand ukuthi bangaphumelela abafana esikhathini samanje kusafana kudala sesine social media njengoba sizama ukutshela iy'tori zala ukuthi abezobabona uma babathathe bayodlala bayababone lapho ukuthi we have talent endaweni zasempendle menzi mfethu kuphi mhlawumbe okunye kusalayo nje kungafisa ukuthi uxoxele umuntu okulandelayo noma olandela nje ispace sakho. Bengingakusho ukuthi umuntu angayeke ukwenza into ayikholelayo but into ebalulekile ukuthi baqede isikole kuqala bese umuntu achase i-dream. Siyabonga bafethu sicela ukuthi nisifollowe sizatholakala ku Spotify sizofika sidrope i-piece noma kuthiwa i-snapchat kancane noma i-preview yale episode mase dropa nizoyibuka ku Spotify bese ke mhlambe ke later sizobe siphinde sesikhipha ke na ku YouTube nakwamanye ama-platform. Kodwa nje bafethu siyacela nje nisifollowe nifollowe zonke indawo la sitholakala khona sithi ikhaya lami podcast sizotshela nje izitori ezingajwayelekile. Baningi abantu abanezinto abafisa ukuthi bayatshela abanye abantu but sijho ukuthi ke i-platform asinikezwa noma asinayo ke. So iyona platform le uma ufuna ukuba nawe uzotshela istory sakho kulula uzobhuka la ma-250 awukhokheli i-episode kodwa ukhokheli uzobhuka isikhathi ukuze uthole isikhathi sakho. So ku-250 ke wazi uzohlala nesitulo akhele kusona umenzi bathetha sisabeki Ayingeke. ya so nje asisabeki bafethu ngicela ukuthi sizeni umenzi naye utholakala lapho mfethu Itholakala ku-WhatsApp phela ayingeke Facebook ayingeke. yini wabalekela ku Facebook Ayingeke inkinga. So isho inamba yakho khona kambe bezoyi-tracer noma nawo isho i-40 it's too early. It's too early. Okay, so nje ngamfollowa team yakho ikhona Facebook active futhi uyidlalelayo. Yeah. Bangayifollowa kanjani? Sweet Poison Sport Team. Sweet Poison Sport Team engicabanga ukuthi ke sikhona Facebook and si active ke futhi sikeleke iyona team engasho ukuthi is very organized endaweni nasempela.